Alright, sadism Africa mzansi kama ngusisibongo ngokashozi sizwe inkalakatha sizwe the Inhlalsuthi. Welcome to my YouTube channel, welcome to Sizwe Always TV. Please do make sure ukuthi subscriber ebese ke siyahlala ke siyathokoza sizwe ke izindaba ezimnandi ke nezihamba phambili. Bafowethu khona into engifuna sidingide sikhuluma indaba ethinta uNgizwe umlando mfoka Mchunu untombazi emntaba zamqoba ngoba zimthanda imvumamvumane noObhama kwasemele kuyivumile. Kube buhlungu kakhulu ukubona ehambisa imoto yakhe eyisa kwa JSC ePortshepstone okuyinto ke ebuhlungu kakhulu ibona yenzeka. Muzokhumbula umacingwane ukuthi ungomunye wabantu engicabanga ukuthi uhlupheke phambi kwethu futhi ke waphinde wavuka phambi kwethu. So ke mase phinde futhi ubona ke eshona phansi kuye kube buhlungu ke futhi. Kodwa ke sibuka izizathu senza ukuthi umacingwane kube kanje ingoba umacingwane ukhulume kabi inkulumo yakhe ethulela isizwe ngeviki edlule la khona ethe uMalema akaletha amashangana akhe eThekwini njengoba uMalema izithula ke ukulonjwa ke lapha ke kwe manifesto yakhe ke iqembu EFF eThekwini eMozambique. Ukhuluma kamacingwane azange kwehle kwabaningi kodwa ke kuyazi umacingwane umuntu ke wamahlaya afuzile lawa ya. Kodwa akasikhuthaza ukuthi aphinde futhi akhuluma izinhlamvu ezenza ukuthi zihlale kabuhlungu ezinye izizwe. Lokho akwenzile kuphambene kakhulu nokuba umZulu, kuphambene kakhulu nokuba umuntu, kuphambene kakhulu nokuba umuntu wasemakhaya. Kodwa ke sibuka ke manje ukuthi isuka phi indaba, isuka ekutheni uNgizwe akaqali vele ukubiza uMalema kanje. Akekho umuntu obengazi ukuthi iEFF noma uMalema ngisho action othinta ezomthetho ngabe kade awuthatha ubefisa ukuthatha against uNgizwe. Kodwa ke into athe mehlale ebemcebisa abanye bathi no, leave the guy is a comedian ngabalungu uhlangothi. So as much as esuke wena ethuthula inkulumo esizwe ebhekisa kubantu kodwa usuke kwesinye isikhathi kube ngathi uyayihlekisela nje. Kodwa ke mase sekuza kanje sekuza ke nomthwalo ngoba siza nesisindo sika Mr Magic. So Tobe naye ke othe washala isipiso oqala kusokuthi umacingwane maxolisa uhuxisa amazwi wakhe ku CIC uJulius Malema. Kodwa ke mina ngithi bajahile ukuthi noma ke bengajahanga right ungizwe kahleke bajahile. Kodwa futhi ngithi abajahanga ngoba akukona uqala umacingwane ethuka uMalema kanje. Two uma ngithi bajahile bekufuze ke balinde babone ukuthi uzoxolisa yini ekutheni ahuxise lamazwi noma akhulume kanje uzoxolisa yini. Uma exolisa bese ke kuxoxwa ukuthi ke kuyaphambili awuzukuphinde lokhu ukwenza umacingwane. Uma engaxolisi amacingwane sithathe inyathelo ke manje sokuthi ke sikuphucele imoto le noma ke sikuphuce lokhu ozokuzwa la ngaphakathi ukuthi kubuhlungu uma ngabe nakukwehlela njengoba ukwazi ukukhuluma ngabaholi abahlonishwayo. Akaqala amacingwane ukuthuka abaholi bezepolitiki, and ngicabanga ukuthi this is the last time amacingwane ethuka abaholi bezepolitiki. Mhlambe this was the perfect time for umacingwane ukuthi afunde isifundo sokuthi awuthuki nje abantu abadala nabantu abasebuholini, because abantu abakupolitiki balandela zinkumbi zabantu, and wena if uzokwazi ukudavuzela kubona ubathuki babukise ngabantu bathathe njengezilimo isikhathi akoyihle kahle kubona personal, and also nakwi bantu nakubantu ababalandela akoyihle kahle. But lokho akwenza umacingwane it was against ubuntu noma ubuZulu. Ukuthuka abanye abantu ubabize ngamashangane akusiyo into enhle ehlakahle leyo kumuntu. Akusiyo into efanele sikhuthaze leyo. At least ke manje noma kubuhlungu kodwa usegcinile ukweyisa umacingwane. Umacingwane omunye umuntu esikhule esimlale eredweni simthanda, sivuka ekuseni ngo1:30 simlalele engena ngo2 aphuma u5. So besilo simlanda njalo even namanje ku YouTube besisebenza naye. Kodwa noma uthi uyambonisa akaboniseki yabo. But ngizama ukuthini ukuthi umacingwane usefundile ke manje, but sesilinde ukuthi ke ukuya phambili yini azoyenza. Unzima azokwenza ngoba kufuze kuthinte abaholi bezepolitiki, and manje nabe MK bazombuka kanjani uNgizwe mangabe umholi ozokwazi ukuthi athuka abantu efuzi MK kusasivuka isebenze nabo.
because uzofika 2024 yafika ama-election futhi MK semsana ne-EFF. But if EFF ibuke emumva ithi hawu wena nihamba nomuntu obuya athuka sithuke. So I think this is